Nation cross on the yeah, you know it. Oh. What's going on outside me? Well, I feel so that the mama way. What's going on outside? Ash, sana. Hamba kahle. Ngisakwazi mama. Umuntu eyibulela imali. Niphekele ka. Ngimlambile. Umfana umusayile usathenga udrink ngimoto. Uzobona nawe. Ngibona vela. Ngibona kaMandela ka. Awusho ukhalela no. Ukubona nje ukuthi ngafana. Hayi phela khuluma sithini. Ngisusa. Mina ngiphethe konke ngilawo le. Ngilandela shinto emzini womuntu efridge ngithathe face to face. Ukubona ukuthi ngafana. How are you doing? How are you doing? How are you doing? Ngisakwazi Don. I'm cold. Awuvalelile mama la. Hayi. Sweet lo. Ngisathaba umuntu omhlanje bese ngasibona. Umahlale khona nje umjwayelanga. Ngafethu ngilomsebenzi phela la fanele siwenze manje ngani noma singakhuluma yini ukukhona imama. Mama, awuhambe upheka. Yenza ukuthi namabhoda ayasha nje awuphuthume. Phuthume. Nilambile. Shontwana sithini? Ya mfethu kunemoto engifuna siyishaye la. Manje ngifuna ukuxoxa beqale becabe uyabazi nabahlezi besigijimela phambili. Siyabangisana manje la eRobben. Mina bezingathi la ukuthi kuphethe Bafana bamala babambela inkunzi. Kodwa vele ngeke senze lutho kodwa thina masokwazi ukuphuthuma hlanganisa izulu yabo Imoto kanjani le ibone lento? ayi private nje phethe imoto encane Alright. Uma nalama sihlanganisa. Sibona kanjani? Mhlawumbe ngabe into eyanile. fanele ikhali this week Le kancane. Ayizokhala Ntwana. ayi ngizokubala phethe ukusaphethe imama Hayi Ntwana. Mama buka into enje lawa zoyingoma. Hayi. Yazi mina bese kukhumbula njalo. Ukukhumbula ngayo. Ukusebenza kakhulu yenza ukuthi ngisifike sasasole kasesona. Ngobani? Yabona into yami ne ukuthi ngihlala ngisebenza zonke izinto. Yenza ukuthi isikhathi sethu ngingafasithuki. Kwenziwa yini lokho? Nawe yazi impilo siyiphilayo lapha ekhaya. Mina ngihlale ngiphandle njalo. Lokho kusho ukuthi ufawuphula umthetho. Akusikho ukuthi umthetho ngokuphila ngoba ngithanda. Sini siqala. Kanjani? Sitwazi nawe ukuthi ekhaya mina umuntu omdala. Kumele ngenze sure ukuthi dade singimlalile. Ayikho indlela. Okwamanje ayikho indlela. Ya-understand ukuthi yonke lento inzima, but yonke lento enzayo isho ukuthi yabo ufawushintsha indlela ophila ngayo. Turning to crime and everything else, yonke lento ayikho right for wena nomndeni wakho. So ukuthi Ngisho ukuthi mhlawumbe ufawushintsha indlela ophila ngayo uthole usizo kumuntu ozowaluleka mhlawumbe ngokomqondo akubonise mhlawumbe ukuthi khona indlela noma ushintshe indlela ophila ngayo maybe get a job. so wena hlala uchaza ukuthi mina lento engiyenzayo ngiyithanda. Cha, lalela wena. Sekuchazela yena ukuthi wena fawushintsha indlela ophila ngayo, hayi ukuthi angiyithandi lento enzayo uzama ukususa impilo. Lalela ungaphinde ukhuluma kanjalo nami sezwana ungaphinde ukhulume nami kanjalo. Ucabangathi yonke lento engiyithanda. Ucabangathi ngiyithanda yonke lento enza kumina. Hey, uma ubuya ngesikhathi lesi nini ngisebenza la imini yonke wena ungekho ubuya kubaba usakhile le ndoda yakhe ekushayayo Ya wena mfundi.
Yabo lesa sihlama somfana sengithi ngizama ukukhuluma naso nje kahle savudana sangishonisa sangikingi. Yabo lo mfana ngiyahlanga umthetho wakhe nje indaba yakhe ayikho faboshwe nje lo indaba yakhe nje ayikho. Kodwa mele kuhle mntasekhaya kade ngikukhuza ngalo mfana lo ngikutshela ukuthi akalungile for wena yabo manje usekukhombisile ama-true colours akhe so I think it's the best option to just leave him. Ngiyakutshela nje nomfundi ukuthi lo mfana ngiyamthanda inhliziyo yami yonke angazi ukuthi ngakutshela kanjani mina ngokwami I still believe and think that he will still change no matter what. Ayike sala nalo thando lakho lolo kodwa ikutshela khona mina ukuthi uzogcinela sibhedlela ngalo mfana wakho ngoba kade ngikukhuza ngaye futhi amabhoda kulindile lapha endlini ngoba ngicela nje la. Nawe ke sisala nalo phela lapho sala izinqinqe ngazi inqinqe zisale. Mama shani. Phela awutshela ihlanganiswa yini mawusa asfalt uyamazi le nto ozothi isitha sami wena nendena abantu la bengihamba ngibiswa abantu lobugebengu bakho awubona sogcina sibulawa abantu sigeleka abantu ukucabanga ukuthi lebo bugebengu engikwenzayo ngenzela ukuthi thina sihlale sihleli kodwa hayi ngomgebengu phela yiphi indlela engizoyenza ngayo yiphi leyo ndlela leyo ngitshela yona uhlala yiphi leyo ndlela engizoyenza ngayo nangacabanga nje indlela ongenza ngayo kodwa hayi ngomgebengu sakhile ubugebengu akulisi ndawo uzosibulalisa sanibona khaya ngingakagwini nje lapha sebeyangqoza bangani bakho siphandla yakusebenza usikipani lapho ngiyazama shayisa sithini masha plan ayikho plan bwana sure nje ukala ngani bese sisiphe phela bese sikhathi ukuthi umuntu awashayisa phela kanti isiphi no ayenza boy ukuthi ngibasa ngithola ngiyambatha le esazi phela ehlebo phela usenzile nje senzile that's why bese mission now first manje bese lokunyana ufana bese ubanda wedwa bese ikipani bese Wah, bese nengasho bese nengasho emasimba bese nengasho angithi ngiyakutshela ukuthi kwenzakalani bese nengasho bese angithi lalela baba angithi selapho bese angithi bese nengasho bempahla ngikutshela ukuthi manje idaba